Asifuna incwadi kaIsaiah uchapter 40 43 bese siyathandaza. Sifunda uverse 1. Isihloko sithi ukuhlengwa kukaIsrayeli. Yebo. Verse 1. Yebo. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe. Yebo. Owakubumba wena Israyeli. Uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ungowami. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho Oh Jesu. ngathi ungowami uthi kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo Yeah. wena Jakobe nowakubumba wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho Jesus. ngathi wena ungowami Hallelujah. manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe Amen. nowakubumbayo wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ngathi wena ungowami. Oh Jesu. Usho kanje manje kepha manje usho kanje uJehova wakudalayo wena Jakobe Yeah. nowakubumba wena Israyeli uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile ngikubizile ngegama lakho ngathi wena ungowami ungesabi ngokuba nguhlengile ngikubizile ngegama lakho ngathi wena ungowami awasithandazeni bantwana benkosi usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe nowakubumbayo wena Israyeli uthi ungesabi ungesabi ngokuba nguhlengile athi ngikubizile ngegama lakho ngathi wena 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 ungowami wena ungowami wena ungowami abantu bekulahla bonke wena ungowami wena wena ungowami kuphelelwe ngumsebenzi wena ungowami wena ungowami uke waba yinhlekisa kubantu bonke kodwa wena ungowami ungowami uke wangidlula enhluphekweni wena ungowami wena ungowami wena uke wathukwa ngabantu wena ungowami wena ungowami ungowami lapho umndeni ufulathela kodwa wena ungowami usho kanje manje uJehova uthi Jakobe wena wena ungowami ungowami Oh Jesu. okwakho ukuthi ungesabi Oh. ungesabi ngokuba mina ngikuhlengile ekukuhlengeni kwami ngikubize ngegama lakho abantwana benkosi ungesabi ngoba ngihlengile ngakubiza ngegama lakho ngathi wena ungowami ungowami wena abantwana benkosi ngizomemezela uthi wena ungowajehova phambi kwenhlupheko wena ungowajehova bathi igama lakho belihudulela phansi kodwa wena ungowajehova ujehova uhlekile ukubiza ngegama lakho wena ungowajehova abantu bekuthula wena ungowajehova wena ungowajehova umnyama kungekho into ebonakalayo empilweni yakho kodwa ungowajehova wena ungowajehova wena ungowajehova ikhaya limbona libone njengekhaya kodwa ungowajehova wena ungowajehova usaba ngokukhomba ekhaya kini ngenxa yesimo sasekhaya kodwa ngizomemezela ukuthi uJehova uhlelile kunabantu uJehova azobahlela kune-chapter entsha ezoqala empilweni zabo ngokubizwa ngegama lakho ababizwe ngegama unayikho into engavuma ngoba babizwe ngegama lakho. Uma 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 inkosi ke yakubiza ngegama lakho. Ayikho into evalayo. UJehova ngeke athi ubizwa wena. Wathi ngibiza wena mpunga. Akekho endleleni kaJehova. Noma ningama nina kodwa akekho mali. Oh, bantwana benkosi, uma uJehova kayibizi igama lakho, akekho mali endleleni. Ngoba uJehova usuke sefuna ukukutakula. Ngoba uma uJehova efuna ukukutakula. Wake watakula uDavide ngoba kwakuzogcotshwa inkosi babathe amafutha ayo anqaba kulabafowabo bathi ukhona yini osele abantu baphelele bonke amadodana akho lapha bathiwa no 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 kukhona ongekho lapha phakathi kwethu hamba nisilandelele ongekho bantwana benkosi hamba bantwana benkosi kunabantu ababizwayo kunabantu ababukelwe phansi ngoba besehlane kunabantu ababukelwe phansi ngenxa yemisebenzi yabo kanti ujehova ukulandela lapho ukhona Wathi efika uDavide uphonde lwavele lwavuma lathi nguye lo inkosi. Kwalanda umuntu odelelekile. Jesus. Njalo uJehova. Oh. UJehova bese eqawula ufuna phakathi kwabantu. Uthi usahlele usakhathazekile udidekile ekhaya uzwilokhu ezolokhu eminyaka sekuzoba ukunamathela kwakho uzosulela inyembezi zakho uzosulela ukhala kwakho usho inkosi ikukhumbula inkosi ihambela Jehova Wemasa mdala namalanga. Uma sehambela. UJehova mesehambela usuke inyembezi zeminyaka. Hallelujah. Akusuke inyembezi zokuba inhlekisa. Hambela inkosi. Oh Jesus. Ah, bazalwane. Abantwana benkosi. Oh Uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile. Jesus. Ethi ngikubizile ngegama lakho. Ethi wena ungowami. Wena ungokaJehova izinto zingahambi kahle. Wena ungokaJehova ingekho into elungayo. Wena ungokaJehova imithandazo yakho ingakaphendulwa. Wena ungokaJehova wena. Wena ungokaJehova inyembezi zehla. Wena ungokaJehova unamanxeba. Wena ungokaJehova udlule ebuhlungwini. Kodwa ukhona nawe. Uhamba noJehova. Uhamba nomkhala. Hamba noJehova. Abahamba noJehova uyabahlela. Ukuhlela entweni lapho kusebevala amehlo khona bethi ufile bebona uvela. UJehova uvela sekubonakala ngathi ikhaya imivalo ngehlahla. Ubona uvela wena uhluma wena. Bemangabe izinto ezinhle ivela kwasibanibani bethi kanjani. Ayi Nkosi yami. Hamba noJehova. Oh. Hamba nayo uye nayo le phambili. Khiphe le nto Izinto zakho zaziwe nongazaziyo. ngaphambi kwabo. UJehova abe nakuwe. UJehova bethwala. Ethi uDavide noma kuhambe esigodini sethusi kokufa. Uthi akumesabe kubi ngokuba yinami. Unami yendlula egodini lethusi kokufa. Kodwa umdala namalebe ngakini. Hawu! Akuhlenge, akuhlenge uJehova. Thank you Jesus. Akuhlenge. Akuhlenge la kwamele ngabe ufe khona. Kodwa uJehova ngeke akufe. Oh Jesu. Sifunde kuvesi 2 bese siyathandaza. Yahlebani uJehova. Qala kuvesi 1 bese siya kuvesi 2. Verse 1. Yebo. Kepha manje usho kanje uJehova owakudalayo wena Jakobe, owakubumba wena Israyeli, uthi ungesabi ngokuba ngikuhlengile, ngikubizile ngegama lakho. Ubiziwe ngegama lakho. Uma ubizwe ngegama lakho kusuke kubizwe wena. Uma bethi FM noma bethi okuhle basuke besho Yeah. Siyakubizwa uma ubizwe ngegama lakho akubi yiphutha inkosi mekubiza. Usuke siqonde sekuyisikhathi sakho. Jesus. Uthi uDawudi uthi uJobe ngiyazi ukuthi ngiyawuphuma nginjengegolide. Uthi noma ngingangena kulo mlilo engikuwo kodwa ngiyazi ukuthi ngiyawuphuma nginjengegolide. Jesus. Verse 2. Lapho udabula emanzini, mina nginawe. Lapho udabula emanzini. Uthi kodwa mina nginawe. Sesiyathandaza abantwana benkosi. Jesus. Uthi nalapho udabula emanzini. Hawu. Kodwa mina Jehova nginawe. Jesus. Nalapho udabula ey'nkingeni ezixakayo nawe. Hallelujah. Nalapho eziconfusayo nawe uthi kodwa mina nginawe. Jesus. Qhubeka. Nasemifuleni ayikukukhukhula. Lapho uhamba emlilweni awuyikusha. Abantwana benkosi kanti uJehova unjani? Jesus. Unjani umdala nabadala? Uthi emfuleni nalapho hamba emfuleni uthi mina nginawe. Uthi neyikhukhula aziyukukhukhula. Yeah. Uthi nalapho udabula emlilweni awuyikusha. Oh, Ungenela ngabili abantu belangane bebona usempilweni. Jesus. Kodwa bebona udabula uhamba phakathi emlilweni. Oh, hallelujah. Bemangazo ukuthi bakugade ngabe uyafa. Kodwa bebona ukuthi uhamba phakathi emlilweni. Bemangala ukuthi uphila kanjani lo muntu. Ngoba sithi akasebenzi, sithi akekho osebenzayo ekhaya lakhe. Ney'ngane zakhe zikulwetha kamzweni. Kodwa usurvive kanjani? Kanti uJehova uhamba naye empilweni. Ephile ehamba phakathi esithandweni semlilo abantwana benkosi asithandazeni ibandla bese siyolala kodwa uJehova uhamba nabantu ebadabukise empilweni abadlula kubo. Hey, hallelujah. Oh, Jesus. Imililo esidlula kuyo inkosi iyasidabisa kuyona. Oh, Jesus. uJehova ukudabisa empilweni. Akudabise kuwe. Jehova kawucishe. Hallelujah. Ngena nathi nje empilweni. Jesus. Singena la kuthiwa ungena khona. Oh, hallelujah. Siphume la kuthiwa kuphunywa khona. Lokhu nje uJehova ahambe nathi. Ah, Jesus. Lokhu isandla sikaJehova siphezu Oh, kwethu. hallelujah. Lokhu inkosi ihamba nathi siphakathi. Nabantu bebake bafakwa amadoda abathatha esithandweni somlilo babacabanga ukuthi bayafa maybe bayabheka babona hamba nendodana yesine phakathi kwalo mlilweni begade ukuthi bayafa bangafa sinjalo bantwana benkosi la okumele ngabe sifa khona sibonakala siphila phakathi kwezimo la okumele ngathi kufanele ngabe sinamandla khona esibone sinamandla ngoba sihambi sodwa kukhona esihamba naye kukhona sithathayo kukhona sipha amandla. Jesus. Osiphe isiqinisekiso sokuthi singesabi. Uqale wasinika isiqinisekiso singakafiki emlilweni. Wathi wena ungakabi khona nje ungakakumi wena ungowami Ah, ngikuhlelile akubiza ngegama lakho. Uyayizwa besaqala imnandi kungathi ngeke angene emlilweni ngeke angene emanzini kanti usazongena emanzini. Bantwana benkosi yangena emanzini ungena uthandaza ungena ufastile ungena kwangena uJobe kuthiwa uJobe kwakuyindoda elungile. Ayikho indoda eyilunge njengoJobe endaweni yaseBuzi. Ibuzi yonke ngokwazi kukhona indoda elungile nemesabayo uJehova kodwa yayifanele ingenile phakathi emlilweni. Kodwa yazabani ngiyawuphuma nginjengegolide. Ngiyazi ukuthi ngiphakathi kulezinkinga nabangani bami bangifulathele bonke kodwa lapha ngihamba noJehova. Bathi ngiyamazi umhlengi wami Oh, Jesus. uyaphila. Hallelujah. Siyamazi umhlengi wethu. Lokuthi uyamazi umhlengi wakho awukusho kuhlengwa kodwa ukusho inyembezi zehla ukuthi ngiyamazi uNkulunkulu wami. Ngiyamazi kungahambi lutho kungahlangani lutho uthi bevele beqala umsebenzi uzofeza empilweni yakho. Lo owuqalile umsebenzi uJehova. Thank you, Jesus. UJehova benawe. Hey, Nkosi yami. UJehova benawe uJehova. UJehova ebe nawe uthi uma ufika emsebenzini beqive bonke ukuthi uJehova ebe ngakuwe. UJehova ebe ngakuwe abantu bekuphrufa bethi ngabe valele into zakho ukuthi uJehova ebe ngakuwe. Abe ngakuwe uJehova bethi bayalivala igama lakho uthi kungabi mikhonto enhle evelayo kuwe kodwa uJehova abe ngakuwe. UJehova abe ngakuwe abe ngakuwe uyinhlekisa. Nawe usuyideliwe ukuthi ayikho into engalungi empilweni yakho kodwa uJehova ngenawe. UJehova Jehova unawe. Wena ungaba Jehova. Wena ungaba Jehova wena. Namadimoni awanamandla phezu kwempilo yakho. Wena ungaba Jehova wena. Wena ungaba Jehova phezu kwey'nkathazo ezikwehlelayo. Wena ungaba Jehova wena. Wena ungaba Jehova ibhizinisi lakho elingalungi. Wena ungaba Jehova wena. Kube ngathi izinto yivaliwe empilweni yakho kodwa kukhona hamba nawe. Kukhona ongalali, kukhona ongozeli. Kukhona ongafohla, kukhona amanqoba. Kunemdala kunabalaba. Kuwena umhlaba wakhe balima. Osandla sakhe sinangelaba. UJesu igama lakhe. NgokaJehova bathi ungabeka isandla esifubeni mina ngokaJehova bathi ungabeka isandla esifubeni mina ngokaJehova Jehova. uthi noma iyinkinga noma sikho inkinga mina ngokaJehova Jehova. uthi manje ngihlula kuyi-pain ngihlula kuyi-rejection kodwa mina ngokaJehova Jehova. la ohamba khona uzenyeza wena ngokaJehova wakutsho uJehova uhlelo wena akubiza ngegama lakho wabe babiza uGideon bathiwa Gideon qhawe namandla wathi uGideon mina iqhawe mina namandla mina sehlulwa kangaka iqhawe cashile na uyiqhawe wena ngokaJehova wena uJehova ubize ngegama lakho wahlelo wena fanele ngabe sewakho ukuthi uJehova ungakuwe isandla sakho usibekele wena uJehova usibezile ngasemva nangaphambili wabeka isandla sakhe phezu kwakho wena ngokaJehova wena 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 ngokaJehova wena wena ngokaJehova wena wena ngokaJehova wena ngokaJehova wena ngokaJehova wena ngokaJehova uJehova uhleli ziningi izinto uJehova ahleli zona abanye bahleka nawe bantu abafuni kodwa wena ngokaJehova bayaphuthela ngoba useduzane nabo kodwa uma uke wakuflathela wabheka basho okunye kodwa wena ngokaJehova wena ngokaJehova igama lakho sebeke balihudulela phansi kodwa ngokaJehova wena ingakho kade bebaqeda ngawo kuba kunalokho uJehova uphakamisa wena ufuna netenisi uma uphonsa liyabhounsa libuye badlala ngesikhathi abantu basijijela kanti basibuya sibuya sesinamandla kakhulu kunakuqala uthi izinto ezihlaselayo kanti ziyoqeda ngathi kanti zisinikeza amandla okuphakama ukuthi noma into esicindezelayo isinikeza amandla okuhluma namandla okuthi sikhuphukele phezulu sesinamandla abantwana benkosi esibesikwehlelayo asikupha amandla okuphumelela kanti wayeki nokuhona. Ukugijima gijima nathi ngephesi uNkulunkulu asihambisa ngayo. Ngoba siholwa nguye bantwana benkosi. Uyasihola. Lokhu uyasithwaza. Uyakusamba naye. Endleleni uyasihola. Samba lokudala kangaka. Ebe nathi. Abevume unyawo lwethu kwashebele. Uyakusamba naye. Nathi siyosibili. Wakho musukiva. Vele wathi vele ekhaya akekho umuntu owayemelwa yilutho. Bese uthatha isinqumo sokuyinikela entweni zasezweni. Yey ukhomba ukwehlulwa. Bafo uhlula izinto. Kodwa nalokho themba okudala kunamalanga. Okwehlulayo uthi Nkosi engethemba wena. Mina nginawo amandla kodwa amandla ngawaphiwa nguwe. Uhlabela kuyena amandla siyawathola. Siwathola nje kuhlaleni kuwe. Asinika amandla okunqoba. Sithi noma sijikele khona into yomthandazo. Siye isikhathi sasingenamandla kodwa sifuna sihlabe ngebhono sikhuleke sithi Abba Baba sibuya sibuye sesinamandla ngoba sesifike saqoba nokubhala kulelo kona emthandazweni nasixoxa naye khona sibuye sesinamandla ayikho futhi ufika akutshele ukuthi ungesabi nginawe ethi nginawe ethi nawe nala udlula khona ethi nawe ethi nawe umnika nje into ethi uyisaba uyisaba isaba igwala ungabi igwala ungabi igwala isaba ungayeki ukungqongqoza iminyango onokha kuyo inokhe iyozivulela ngabe umsebenzi ngabe icareer ngabe ibhizinisi qhubeka unokhe kuyozivulela qhubeka unokhe kuyoze kuqhume kuyoze kuhlume kuyoze kuvele kuyoze kuthele lokhu nje kuqhubekile ngoba lesihlahla uma usitshala usitshala namhla ucabanga ukuthi uyofuna kusasa uthi usitshalile ukujabuliswa usibona sihluma bese lokhu uqhubeka nje uvuke ekuseni uyosithela ngamanzi nawusithela ngamanzi uyosithele hey ngizawulika le futhi lelila athele ngamanzi aphinde ajike kuthi nangakusasa kuye azothini ethi masibheka asibone sesinomehluko asibone sihluma aphinde asithelele ngamanzi ethi hey ngiyawulika le-apula lami ngelilanga aphinde ajike ngoba asiyekeli angithi kunento ethelayo kuney'hlahla zomengo ey'lapha elokishini ayivelanga zaba ngaka zaqala zincane Ukube wasitshala lapho wasikhula wasibutha. Kodwa wasisebenza. Namhlanje amafutha. Uthi useyithelile nje manje abantu bazobe behlupha lapha kwakho bezocela umendo. Ngeke awusiphathele umendo. Kodwa iy'thelo zento yakho. Zinjani iy'thelo zento? Awugive up kodwa uyahlala entweni ziyenzeka. Musa ugive up. Awugive up ngeke udle isithelo. Usibone ihlake esizinto somengo kodwa umuntu afika asithele lutho. Asijabulisi la. Ihlake siyanakekelwa ukuba sithele. Jesus. Ungagive up. Hallelujah. Ungayekeli. uNkulunkulu uhamba nawe. Hallelujah. uNkulunkulu uthemba imizamo yakho. Kodwa ngalenkathi umile noma uhlezi inkosi ayenzi lutho. Ibuke wena ukuqala kwakho bese iyaqala. Jesus. uJehova ubheke ukuqala kwakho bese yaqala nawe. Kodwa uhleli uthi angazi ukuthi ngiyokwenzani. Nenkosi iyakubuka. Kodwa once waqala wathatha istep inkosi yangenelela. Uba-ke kwaba namadoda amane lithi iBhayibheli ayinochoko ayehlezi ngaphandle kweSamariya. Athi kodwa lapho siyawuhlala lapho kuze kube nini? Uma hlezi lapho siyakufa. Kungcono sife, ngcono sihambe. Uma besibulala siyofa, kungcono ukufa sizamile kunokufa sihleli. Uma beqala behamba benyathela, awu uNkulunkulu wasukuma emazulwini. Wathi benyathela, uNkulunkulu wanyathela. Bethi behlezi ematendeni lapha, bezizwide ey'nkulu bathi iy'nqola ey'ningi kabi ezizayo. zayo zempi enkulu kakuza amadoda amane ngokuJehova wabethi benyathela enyathele kakhulu uNkulunkulu nezitha ihlakazeka abantu benkosi kuthi amemezela ukuthi sukuma unyathele inkosi iyohlakaza izitha zakho iyohlakaza abamelene negama lakho iyobahlakaza inkosi kuze nje wena wedwa becela ijiphi enkulu kanti kusukumele Ngokunyathela kwakho inkosi matibula kube ngathi yimpi enkulu kona kuza amadoda amane babaleka abantu bashiya amatende abo bashiya ukudla labantu esikhuluma ngabo abantu ababenochoko othi noma benyathela kwakubuhlungu ngoba kwayinyama yabo yayilucu kodwa ukunyathela kwabo kunyathela abantu abanenhlungu kunyathela abantu abalahliwe kodwa ukunyathela kwabo inkosi yangenelela kubo ngoba inkosi yangenelela mhla unyathela uhlakazela abantu abamelana negama lakho yacela baba fundisa ukuwenya uzothandaza baba Ithandiwe.